Dokotela mkhulu uyaphila? Hayi ngiyaphila mkhulu, ngiyaphila kakhulu. Hey, siyaphila phela ngoba umoya uyaphuma uyangena. Kodwa isimo la ngaphandle simbi. Ngithola i-email nje ngidlalela. Abantu ngoba bajwayele ukusendela ama-emails abanganayo inamba yami. Abanye abanayo bayafona. So ngithola i-email kuthiwa hayibo, khona umuntu esimfonelayo la simuzwa kahle ivoice. Thina siyamazi umnguni. Umnguni unevoice eyodwa nje siyamazi. Lo muntu esikhuluma naye asimazi and lo muntu lo ukhuluma ngokuthi letha imali manje. And lo muntu mwathi ufonile uphinda afonele back yena athi faka phela imali ukuze ngilungise into zakho. Dokotela siqale la. Before sichazela abantu ukuthi inamba yakhe ihackwe kanjani nomdata yakhona. Wena ngabe imali uyafakisana online dokotela? Cha, la ekhaya imali ayifaka online, uyifaka esigodlweni. Uyiletha kumina. Yes. Ngoba ngeke sikufakise imali ngoba ufuna siqale sihlole ukuthi one izowenzeka yini lento esifuna ukuyenza ngoba ungaba neproblem. Uthole ukuthi ngeke isolve mina, ziningi inyanga. Yes. So lokho ufuna ukuthi sikunikeze isikhathi ukuthi ufike kumina siyihlole lento singaba sure sesiyayithatha ke imali. So imali uyishiya kumina, akekho umuntu ongakufakisa imali online. Okay. So ubungekho kule weekend siphuma kuyona, busiswazini. Inamba yakho mocabanga wenze kanjani ukuthi bayihacke mhlawumbe usilandise ngokwakho wena ukubona? Abantu basebenzisa amathuba nje ukuthi bezwile ngoba lo yamuntu othethele number wazile ukuthi ngiseswazini. Yes. So wasusebenzisana nabantu I think bama network ngaphakathi ukuthi bayi convert inamba ibe ngeyakhe ikhona ukusebenza ngoba mina mase ngiseswazini suke sengisebenzisa inamba sesiswazini. So akusekho lula ke ukuthi ngiyibone ukuthi ayisasebenzi le number. So then mangibuya back ngithola ukuthi abantu sebevele bathethelwe imali, sebavele abantu bafaka imali, kodwa lo muntu usebenzise nje ithuba lokuthi udokotela une result, udokotela uyathandwa. So wasuthola indlela ukuthi adle imali ngale yonto. So sithi kubantu abayiyeke indaba yokuthi bafake imali noma ke kube nendlela ukuthi imali kuthiwa iyasendwa noma kwenziwani. La ekhaya send, la ekhaya ubona udokotela kuqala before ufake imali. Futhi ufuna ube neshow ukuthi ufaka kuyena straight udokotela. No, ngiyakuzwa kahle kakhulu. That's why ngihleze ngisho ukuthi mina abantu yes base bahluphekile, inkinga zikhona ngeke sikuphike lokho. Kodwa ke musa ukwenza izinto ngokutatazela. Ugijima ufake imali online asblame umuntu ngokuthrephekile because phela igebengu ziyathrephana. Ngisho clever uyabanja unkunzi. Ethi mina ngeke ngibanje unkunzi. Nesigebengu sasendaweni ethile mesivakashe endaweni ethile basibamba inkunzi. Bengasazi nazo ukuthi isigebengu ngakubo. So abantu avoid ufake imali online. Lento lena siyayisho and uma ngabe lo muntu lo into uyambona umuntu ongayona inyanga. Umuntu kumele kufonela njalo ethi ufake imali phela. Inyanga ayikufoneli inyanga. Inyanga uyifonela ube inkinga zakho ikutshela ukuthi wosendaweni ethile uwazi ukuthi ngikulungisele mhlawumbe ungaphatha inkomo engaka. Nokuthi uzofuna back inyanga ithi faka phela imali, faka phela imali. Nawe ufuna ubone lakho ukuthi kahle kahle lo muntu lona iscam uke. Ngamfonela mina ngize ekhaya ngoba ngavela ngadriver ngeza ekhaya. Ngithi hey dokotela isigubhu sakho because ngangifona ngaphambilini ngabona ukuthi inamba yami akayazi futhi lo muntu akangazi vele. Wathi hayi ngithi mina dokotela ngifuna isigubhu sa 100,000 senginawo 100,000 angazi ngenze njani. Athe hayi khuleka ngizokufonela manje in 2 hours. One ngeke dokotela bengifonela wena uthi uzongifonela in 2 hours ngithi ngifuna isigubhu engithi uyangazi mina. Ngabe uyasho ukuthi hayibo kwenze njani manje? Noma enza kanje. Afoneke yena bheka uthi hayike ungayifaka imali ngoba unayo yonke ifaka yonke imali. Ngisho ngafaka 100,000 mina ebank. So baningi abantu abazoba efana ngaleyo. So abantu abayiavoid into yokufaka into online, icam ziningi, inamba yakho njengamanje le abayaziyo ayikho. For now ayikho. Abasebenza la bayibona screenini. Uma isibuyile sophinda siyi-add zibe u2 inamba osebenza ngazo. Yes. So abantu abaqapheleleke lapho ke and le WhatsApp umuntu ungamuzwa. Ngcono fona nikhulume uWhatsApp uye ngoba usuyosenda indawo zama location. Kuze kube lula nje. Dokotela siyazi ukuthi unemanga enzima kakhulu. Abantu lento esheshayo bayifuna. Namanje basayilindele. Awusichazele dokotela. Because lo muntu lo wenza lo makini ngale uyenza ngoba uyazi ukuthi udumo lakho njani. Abantu osebe commentile ngawe bashilo okuhle ngawe. So naye vele ngeke na hack umuntu nje owazi ukuthi akasebenzi. So kuthiwa ubambe imoto ewayo kanjani kodwa into abayishoyo kodwa. Kodwa ke dokotela sitshele ngegroup zakho esheshayo ukuthi isebenza kanjani.
Isigubhu sala ekhaya lesisheshayo kukhona lesithatha only 3 days kube sewubona le result leso ke vele abantu labaningi ngiso lesibenda abagijime basithanze kakhulu bese kuba naletgubhu ukuthi une business uhlelela ukhona ufuna kusebenza wedwa baningi labafanana nawe kuleyo ndzawo so ufuna nje kubonakala abantu bangena kuwe wedwana uyefika uthathe isigubhu sebusiness kunelisondo uyinyanga lesengasangenelwa abantu ungumhlabeleli uya actor tindoda yakho attende kahle ufika uthathe nje isigubhu sakho uhamba usebente udawuva ngadokotela ukuthi sicala mhla kabani ngoba la ekhaya usuka sowunako ukuthi lento icala nini iyawusebenta kanjani futhi. Okay. Na doda fasilungise la. Unomuntu ozovela afike kuwena la doda. Adodela ngicela ungenzele lento oyishile evidweni. Lento le ngikubuza ngoba kunokhole ngiyitholile. Athi umuntu ngiyile kudokotela ngathi akangenzele lento ayishile evidweni. Ngithi mina okay. Njengoba ufika kudokotela noma uyile kudokotela ufunani wena? Khuluma phela ama-video amaningi sasiwenzile ngaphambilini. Yes. So ngeke uvule uqhamuka sethi umuntu ngenzela lento oyisho evidweni. Usho yini? Abantu ababe to the point. Yeah. Asho into ayifuna umuntu uze na umnikele lento ayifuna kuze ngelanga mase ungasamnikezanga ngathi ngifuna uA wangineza uB yeah clean and dodana ngifuna ukuphawule la ekuthenini uma ngifika kuwena ebese mina ngithi uthi wena 10 rand ngithi mina ngiyadodela ngcono mina ngino 2 rand ukuthina uphawula kwakho njengomuntu osoke efuna ukwehliselwa iprice ngabe into zomnikayo nisebenzisafana namandla amakhulu. Ngeke isafana ngoba uma ngabe umuntu ngimcharger 5 rand athi yena so uno 2 rand 50 lento lese usiyenda lapho ayisesiyo uma kukahle lokuthi kuze utokhona nekuthi ucomplain noma ke nase kungasendeke kube nesizathu sokuthi akwendeke ngani ngilasikhathi nangithi emne 5 rand wena uphathe 5 rand kuyasebenzeka lapho ngoba letinto ledinga moya siyati khulumisa mastaka kuthi wena uhamba nga5 rand wena uhamba nga1 rand wena uhamba nga2 cent wena uhamba ngamalini so lento ayicali lokusebenza singakayimithi le target yayo and nawe izinto ezihlanganisayo uyayithenga shuthi kahle kahle imali leyo espenda wena sadini nakho uma uhamba uyilanda izinto uyatravela ngopetrol yes bese afika umuntu afuna ngemali encane I think abantu labo bangena kulento ukuthi bantu sebayatesta they are not serious. Yeah, into eyenza lezi zinto zokuthi uthi umuntu umcharge 5 rand athi uno 250 ile nto yokutesta uyalahlela kahle ukuthi noma uyithethe leyo mali akanandaba nayo. Bantu abayiyeke lo mqondo lo siyazi ukuthi baqoliwe baneyinkinga nani but mawuze enyangeni yethembe until lenyanga ikuphoqe. Uma isengakuphoqi yenza sure ukuthi ubambisana right nenyanga. Kuzinto ziphambili. Kuze izinto ziyephambili ngoba vele abantu abaningi sebayalahlela nje ukuthi angiyamnikeza nje le mali yami makwenzekile makungenzekanga lakha asizami senza the real thing so that's why sisebenza the real TV so sifuna lento ukuthi ibe real yonke lesiyenza la ekhaya so abayiyeke abantu ukuthi yonke into abayenzayo nje bathi benze iphutha lokuthi bafike bazozama asizami la siyasebenza. Uthini uphawula kwakho njengami ngifika kuwena ngingazazi ngifunani? Umuntu onjalo akekho ready ukuthi ungamsebenza. Umuntu ofuna ukuthi umphindise emuva lo ngoba ukuthi umdecidele it's wrong because izinto ezisebenza la ekhaya ezinye zazo usebenza ngokulinkwa nomphefumulo walowo muntu njengama contract nani so angeke lo muntu umdecidele ukuthatha icontract angeke lo muntu umdecidele ukumnikeza imikhovu ngeke umdecidele ukumnikeza otokoloshe so lo muntu ku right ukuthi eze akuma senses ukuze lo muntu umsebenze right so umuntu ongaka decide asikhona kumsiza. Cha kazokani nje kahle kahle empilweni ke nje kumele uzazi ufunani. Yes. Uma umuntu ufuna into ufuna usho ukuthi ufuna lokho wena. Ungasuke eShowe, ungasuke eCape Town, ungazi ufunani. Yes. Ufike kudokotela ngiphakamise. Okay, ngani ufunani? Ufuna kwenzakaleni? Unani? Inebusiness ethini? Yabo, ngathi kuyasebenzeka into enjenga leyo. Yes. Ngaphambilini uchazile evidweni yakho wathi umuntu onganali ibusiness othi mina cha impilo ingishayile sengisaba nokuzama kodwa ngifuna into ezongithatha ngibeke phezulu esicongweni. Yes. Lo umenze njani? Yeah, loyo phela uloko usebenzisa khona uthola ukuthi sisebenzisa i-wallet noma ke sisebenzisa amadoda amafishane lawa afaka imali ngaphakathi endlini. Okay. Because lowo muntu vela akanako okusekhaya. So lowo muntu osakhe agreement ukuthi okay uphethene esandleni kuloko akuphethe nasakhe agreement sesivumelene ihambe lezi zinto zami zimfakela imali endlini aqala ibusiness.
Okay, sesivala nje wakhuluma ngokuthi umuntu mengabe efuna isigubhu azosiboleka sisebenze noma ehamba inyanga eyodwa sibuyise kwakho kube sakho Yes. kuze ngabe nenkinga yena just nje ukuthi athi ukutestament akhe akhupha into zakhe into enjalo sayenza. Isenzeka futhi baningi abantu abahleli nazo zinto basisebenzisa la bekhona siyasebenza labanye abasafuni ukuziletha but ke bazoziletha ngoba it's an agreement between them and I ukuthi kufanele ukuthi basigcine ekugcineni basibuyisile isigubhu sami ngoba bayasirenda. Ngikusho lokho ngoba kunomuntu owathatha isigubhu indawo thizeni asemsebenzeli asakholelwe igubhini. So ungamnikeza lesigubhu lesifo inyanga akhanyisa ngandlela akhanyisa ngayo ebese sibuyise after inyanga esebonile ama results ukuthi cha singisebenzelile asingisebenzelile. Uyazi leso sigubhu leso sihle kanjani? Sihle ngokuthi uma ungakunikeza umuntu lesigubhu singasebenzi automatically yamali ya reverse. Ngoba lo muntu phela kune date lenibeke mhlambe manje nikana nge25 Yes. uzophinda asilande ngomhla asilethe ngomhla ka25 uma le ndingeke isebenze automatically lo muntu uma ebuya izofuna imali yakhe uya understand Sililwa kakhulu. so nanje isona isigubhu esi right for umuntu odoubt izinyanga ukubona ukuthi inyanga iyasebenza noma kayisebenzi. Hayi Dotela mina ngiyakuzwa siyabonga kakhulu sophinde sibuye sikubuza ama questions kwa even asifuna ibe nda kakhulu onye manje u11 minutes. Yes. So ipoint esidriver kakhulu la abantu aba avoid indaba za online izikemu ziningi kakhulu abantu abahackanayo baningi kakhulu so please uma ubuka le video lena azi udokotela uyamfonela akunikeze location uze kuyena sengamanje kuba ukuthi ke ufikile kuyena udokotela akazi ukuthi uze kuyena ngoba inamba hacking kodwa ke this one la screenini ngeke saphinde hackeke abantu abakhululeke. Yes, abakhululeka abantu enabantu laba abalinyezwe lo muntu esisasotha indaba yakhe abafike kumina. Nalawo ma situation kade vele benawo ngoba kade vele abafuna mina. Angeke bese sithi ba wrong bona. So abafike kudokotela asho umuntu aphathi prove ukuthi ade adliwelwe umuntu imali engaka udokotela amsiza hamba uphila ngoba okumqokwa ulomphefumulo weclient. Dotela manje lo muntu lo uzomenza njani lo muntu lo phela uyinyanga unamandla amakhulu dotela uzomenza lo muntu lona uyophinde ngikubize yobe indaba yakhe seyicedile kwamanje asiconclude indaba yakhe ngokuthi senze lento efuna siyenze kulo muntu abonakale then bese ke soyabuya uyashutha naye futhi bekungaba kuyoba right ngoba funa ukuthi before noma uyafa noma kwenzekani but before kwenzeke yonke imgilingwane funa abantu bambone baze babone iphawu kadokotela ngoba uma ngabe sisiyothusa sithi hey kuzowenzeka umhlolo kulowo muntu bantu bazolinda umhlolo udokotela funa umhlolo bawubona abantu so I don't want to comment about this guy or this lady or whosoever until kube proven. Hayi ngizwa kahle. Dotela sabonga ngoba bazoze beshaya ivalo abantu ukuthi awunodokotela naye ngathi ufuna ukubiza amaphoyisa kule situation. Awufuna ukubiza amaphoyisa uzodila naye. Ngizodila naye mina myself. Hayi nazo. Sabonga kakhulu dotela.